Lezi zakhamuzi zasuswa emjondolo ezazihlala kuyo ngoba kwakhiwa zazobekwa lapha okwesikhashana zisalinde izindlu ezisesimweni esifanele. Zimancika-ke ukuyobhalisela ukuvota ngenxa yesimo eziphila ngaphansi kwaso esingagculisi. Kuthiwe mhla ka-18 and 19 kuyovota. Siza kanjani ukuyobheka amagama wethu, sizavota kanjani bengasinaki? Ukuvota siyakuthanda, cha siyenzwa ngabo. Ngesikhathi esibefuna kuvota basiphusha kakhulu ngathi basithanda kanti hayi. Xa sigqiba ukubakhetha bahlala phansi badla imali bodwa abasinaki thina. Sesikhathele ukuhlala la. Asisayithandi le ndawo. Izindlu zingena amanzi, sihlala nezingane ezindlini zindala. Awukwazi kugeza, awukwazi ngisho ukwenzani. Kodwa futhi bathi asivote. Yini esizoyivotela bengasenzeli lutho. Kodwa-ke abanye bathi abapheli mandla. Ngisuke ngosheka ngivote. Kodwa ukuvota kwami angenzeli lutho. Ushintsho lokuthi ngivotile akukho. Kodwa ngizovota. ENorthwest intsha ezobe ivota okokuqala ngqa ithi kudala ilindile leli thuba. U-Elton Makayiwa oneminyaka engu-18 ubeyolanda umazisi wakhe namhlanje eminyangweni wezasekhaya. My aim to come here to collect ID is about I want to register for these elections. So the reason why I came here is because of I wanna do better about many things that happen in our country. Zingu 23,000 iziteshi zokuvota ezizovulwa ngempelasonto ezweni lonke. Amahhovisi okubhalisela ukuvota azovulwa kusukela ngehora lesishiyagalombili ekuseni kuya ehoreni lesihlanu ntambama.